Angibingelele bafethu, ngibingelele mina umfo kaMasango, umuntu oyilonda, fundisa abantu abasahlala wheelchair, abafikayo kuma wheelchairs nasebenesikhashana behleli kuyona i-wheelchair, ukuthi abathi babehleli bayigade, bayinakekele, bayilifte, konke okuhle kwenzekeni, ngoba if unganaki ngempela u-end up uba ney'londa. And lezi y'londa nje bade nginitshela ukuthi ziyabulala, zithi mayibulala umndeni athi usangaphila nawe, uhlale nawe ukwazi, kodwa ngenxa yokuthi-ke ke endaphe impilo yakho isisheshe ihamba, sheshe iphele impilo yakho. Ngani? Ngamaphutha nje amancane ukuthi ungayilifti, yabo, ubambelela isonto ngapha nangapha, uyilift kanje esayidini, uyilift kanje esayidini, or uyilift uphakame, yabo, uphakame, ume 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 ume, buhlale phansi, yabo, noma uyilift kanje, yabo, ubambelele esondweni ngapha nangapha, noma ubambelele la, yabo, la ngemuva, or abanye babambelela kuma armrest, bambelela i-armrest ngapha nangapha, bayilift ke abakwaziyo ke, yabo. Mhlawumbe uma uyikhwadi, mina ngiye ngibambelele nala, yabo, makungisukile nje ngiyilifte futhi, yabo, phakama, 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 yabo, izo zonke indawo ukwazi ukubambelela kuzona. Kodwa-ke kuvala-ke ke ubhastet wako konke ilo lona-ke engiyilifta kona-ke lo, ngoba thami ngenza kanje negazi lana liyahamba, yabo, liyarana umzimba wonke, uyabo. So into engiyishoyo nengifisayo ukuthi wonke umuntu ayizame, sibone ukuthi yini engenzeka, yabona bafethu. Engase ngikusho mina, ngingathi, yabo, asifundisaneni, siboneni ukuthi ubunzima obukhona, njengoba ngisanitshengisa iy'londa ukuze nizazi into engiyishoyo ukuthi ngikhuluma ngani. Mabe ngithi, yabo, ngisanitshengisa ukuthi yini lobu bunzima lobu engikhuluma ngabo, nina yabona, angeke uze usho ukuthi ungathi yini, kodwa yabona mina uma ngikutshengisa uzoyibonela ibhodwe nje, uzoyibonela ibhodwe nje kanje. Isilonda lesi, i-hip leli, i-hip la eceleni, i-hips, hip, ise-hip, yabo, yabo, ama-pressure sores njalo lawo, ama-pressure sore, isithende lesi, ama-pressure sores lawa njalo, yabo, isithende futhi nalesi isithende, ubona kumahliphihliphi kanje, isithende lesi, yabo, ilonda njalo lezi. Ngiyacabanga ukuthi lezi enginitshengise zona, lezi zonke nje lezi engitshengise zona, sekwanele ngazo, yabo, sekwanele ngazo. Izona engathi wonke umuntu usebonile. Kuma bengithi asilifteni kuma wheelchair, asinakekeleni lesiyana esiyibhodwe, ihip, lesiya esikhulu esigcwele, isigcwele izinqa, bese kuthi lokhuyana okunye amadolo, amaqakala, kwesinye isikhathi kuba amaqakala, amaqakala izona ezisobala ke eziyingozi kakhulu, ilonda, yabo. Oh, nala, yabo, mina ngina ngifa ngabe la kwincegela, uyaba naso ngokulala kakhulu mabe usasesibhedlela, usulala isayidi elilodwa, yabo. Lezi ilonda lezi izona zilonda ezibulalanayo, akukho okunye okuhlula lokhu. Asixoxeni ngazo, asilayikheni, ningifollowisheni, sikhulumeni, sibonisananeni.